rand. Is there anything that you can able to give us at a better price, no, at a discounted price? Okay, la eminyangeni as inyanga, I mean, I create my own verse, I read my own scripture. I follow no one. I let people follow me. Okay, into engenzile mina, I literally don't believe in discounting things because into special mina store angiyithengi. Kade ngidla Pesto restaurant in khona ihotel esibizwe the Palace Hotel in Durban. Kune restaurant ke lapha engayifundiswa umcineka. Wangitshela hayi babudodela ubuke lapha bengilapho ke bangitshengisa ke ispecial. Ngathi mina sinande special. Wangichazela kumntwana lona. Ngase ngamtshela into engiyifuna ngicela ubuze ukuthi khona uspecial. Waqala lento engiyifuna mnikazi be uspecial. Mina ngidla ama prawns. Yabo? With beans butter rice. Ngidla ama prawns. Mina I need prawns according to my number. Especially ungathola ukuthi ama prawns awu6. Mina ngifuna ama prawns awu12. I need prawns, I need best food. Then special angisebenziseki. Ngisho ukuthi comes to baba udokotela hating is special. Kade ngise okay abantu baseThekwini they will know people in spa. Nina nisenza ka spa, nina nirana o spa. And thank you very much for having decent stuff. Yes, thank you very much. And ngifike laphana ngizokuthenga spa. There is one spa in Avondale, Glenwood. There's one spa called Avondale Spa. And I was buying something lapho kulo spa. And then when I approached the till lady, and she greeted me with a beautiful smile. Wase wathi babudokotela ngeke ngize ngicele nje ekhadi lama point because ngathi mina because angilifake ngiphila ifamily into umama eyomama iphelele lapho futhi uthi babudokotela uyazi lento discountele even 100 rand ngawuthena yabona le packet leli njengamanje le packet leli limi kanje iqiniso leli ubufakazi lobo bengigqoka nje she will always evidence it bengigqoka kanjena ngawuthena ngadonsa lo 10,000 yabo inyathi le udidek inyathi le athi mina njengangiphatha 10 ngino 10,000 ekuwallet hayi uthi ngithunywe ngawo hayi angithunywa kuthunywa ingane angithunywa mina ngithunywa lotho owami angazi ngizoya kune budget na manje uzokunika futhi i discount yama point yawo mama letho mama badla into zomama obaba badla into zobaba period ihluka lehlangana. Okay, asikhulumeni ngento zokugembula ke anginayo i discount mina into engizokugembula. You pay the virtual price, that's all. Okay, njengamanje ikhandele into eyokusiza wena ogembulayo you 2,000 rand. It's not a special food. You will always pay 2,000 rand. If you don't have 2,000 rand ngeke uzuyithola. Yona ke lento uyayishisa